Ngizoyibhekisa kwile kulomfana obizwa ukuthi uMisizulu. Yingakho sengimbiza ngomfana ngoba kuningi engikuboniswayo nengikuvezelwayo kona ukuthi lesihlalo ahlezi kusona siyamshisa. Siyamshisa. Siyamveza manje ukuthi akumele ahlale kusona. Uma ngikhuluma kanjena-ke hhayi ngoba ngithi leso sihlalo makuhlale mina, ngizokukhuluma mina iqiniso. Yabona leso sihlalo leso sobukhosi asihlali, asihlali isigilamkhuba, asihlali umuntu olambile, asihlali umuntu oxakekile. Asihlali isigebengu leso sihlalo leso. Kuyavela manje siyakushisa misizulu leso sihlalo mfana wami siyakushisa. Siyakushisa. Awusakwazi nanokwenza okuyikona kona. Awusakwazi nanokukhupha isinqumo okuyikona kona okuvela babona manje kuvela obala manje ukuthi le ndawo ohlezi kuyona akumele uhlale kuyona. Angazi noma uyazazi yini, angazi noma uyasazi yini isiphetho sokuhlala esihlalweni sobukhosi maqede uphula umthetho noma maqede uhlanganyelane negebengu. Angazi noma uyazi ukuthi uma wenza kanjalo esihlalweni sobukhosi kuzokwenzakalani ngempilo yakho, ngomndeni wakho, ngawe futhi and ngakho konke nje okuthintelene nawe. Angazi noma uyasazi yini isijeziso esiye siphume esiye sibekwe phezu kwempilo yomuntu owenza njenganami. Ngikhuluma ngesijeziso mina sakamoya. Leso sihlalo leso sabantu bakamoya. Angizwa akusona esombuso wezwe sokubusa izinto zezwe, isihlalo sakamoya leso hlezi leso othi wena uyayiclaim ukuthi uyinkosi yakhona. Sakushisa mfana wami, hayi sakushisa. Ngiyawezwa amanye ama-comment la ayaqhamuka nawe futhi ngiyakuzwa noma usumile kuleyo pulpit osukume kuyona uthi uyakhuluma. Hayi mfana wami, hayi kokusiza ukuthi wenze okubili ukuthi uzikhiphe wena noma bona amakhosi asengasekho emhlabeni ekuyibona abalwela leli lizwe abadela impilo zabo ukuze leli lizwe lingahambi noma bona bazenzele abafuna ukukwenza phezu kwempilo yakho. Sengikhulumile mina ngiqedile and futhi ngalo and ngale message engiyidlulisayo asinqeni thina ukuthi siyithathele thina isinqumo ngezwe ngoba izwe alihlezi ngoba izwe akuhleli wena wedwa kulona, akuhlezi wena wedwa kulona. Politiki yakho uhlangane nayo kuthiwa ngidlulise ngithi uzowuza umoya. Sibuya sishisa izindaba ezihamba.